Mandla awethu, Mandla awethu. Comrades, I greet you. I'd like to greet the leadership, Your Excellency President Jacob Zuma, and the leadership at large, all protocol observed. Sijabula kakhulu ukumenywa yini eLimpopo. Sizizwa sibaluleke kakhulu. Comrades, I would like to give you the status, the current status of the IEC as an NPLC member at national level. Ukuthi sikuphi manje sibhekephi kwenzakalani, so that you are rest assured what the party is doing with the IEC processes. I'm sure some of you are aware, on the 7th of August, which was last week, Friday, Minister of Culture legally proclaimed the elections. So that happened on the 7th of August. Before then, comrades, we didn't have a timetable that guide us as political parties. On this day, this must happen on this day. The only thing the party could do, ukuthi babe ready nje banazi ukuthi kade nominator ama candidates, ama wards councillors, and also PR councillors. So now that the Minister of Culture has proclaimed the election, it has legally closed the voters' roll. So the voters' roll after the 7th of August, it's the final one, and it's legally closed. The next thing, a timetable, iphumile comrades. A timetable show you when must we submit by and when is the deadline. When must we pay deposit to contest election, and that must be done by when. And all processes explained. Uguti ama ward councillors, they need to sign the nomination forms. From here, go submit figure on when the certificates are being issued. What I would like to say, comrade, is that please be rest assured that the MK party, the party is following all due processes in a correct manner that serve the best interest of the MK members, the voters, and the party as well. Where we are at right now, I'm sure that is the next question at the back of your mind. As you are aware, for an example, Limpopo is at 90%, over 90% with the work of candidate nomination and putting a list. So what we are doing now, the capturing is about to start, comrades. The capturing of candidates. There was a communique from the SGO's office which outlined what needs to happen going forward, and the deadline was when? I think the deadline was, it is on Friday. So what's going to happen now, comrades, the capturing of candidates, members from the SGO are going to be going around provinces, taking photos of candidates, getting ID copies, signing nomination forms. The process is already underway. Provincial coordinators and conveners are in contact with the national office, ensuring that all information from sub-regions and regions is fed to the SGO office. So okwami nje ukuthi comrades, please be rest assured the party is following due process, and we are not as a party going to let you down on this one. I thank you, comrades. Ngoba sazi ukuthi lo unyaka wama elections for ama local government elections, ama political parties ahlukahlukeneyo alungiselela umhla ka4 kuNovember 2026, lapho khona bezobe befake nawo ama candidate wabo belindele ukuthi abantu base South Africa baphume bawovotela lo abacabanga ukuthi uzengenza kangcono idingo zabantu uzokwazi ukuthi azenze ifezeke emphakathini. And ayikho into ebaluleke njengama local government elections ngoba yiwona lawa athinta abantu ngqo. Yabona nje makhulunywa ngama pothole, ukungabikho kagesi, ukungabikho kwamanzi, neyinkinga ezinjalo njalo, lezo nje zilungiseka lapha komasipala ngoba ikhansela efuna lungise lokho kuya komeya in terms of budget na kanjalo njalo.
So bonke labo bantu labo kuyibona bona kufuneka basilethele service delivery labo esobavotela ngomhla ka4. Ngaphambi kwangene ke kwivideo namuhla ngiyafisa ukudlula kulokho. Ayikho neyiwani political party esikhankaselayo kule channel. Thina sireporta izinto ezenzakalayo. Kodwa asireport blindly. Akwenze ukuthi noma yini esiyenzeka sesikhuluma ngayo ngoba iYouTube it's a game of numbers. Uma ngenza ivideo ngisuke ngifuna ukuinforma ngento ezenzakalayo, kodwa ngibe ngicabangela ukuthi le video bangaka abantu efuneka bayibuke. Funeka ibukwe abantu abaningi. So akusiwo wonke ama video kuzofuneka ngiwakhave ngoba amanye wakhona awaletha ama views kanti inhloso yami ukuthi kube khona ama views. Iyona inhloso enkulu. Ngiyakuphinda lokhu, iYouTube it's a game of numbers. Ngikusho lokhu ngoba sikhuluma ngento ezenzeka kumkhonto wesizwe. Uthi omunye izolo iANC Women's League beyine dialogue. Angikhava ngoba ngikhankasela umkhonto wesizwe party. Angazi ukuthi yini evimba yena ukuthi aka record naye njengoba ngenza. Akhulume yena ngeANC Women's League. Ngoba lo ANC Women's League uma sengiqedile ukwenza ivideo yayo ayizukuba nabantu abazoyibuka. Ngizobe ngichitha isikhathi sami mahala. Kunama video la akhuluma ngento eziserious. Kune video kade siyenzile nje ka Azaw 2 ka Minister wakwa Higher Education and Training uButi Manamela. Lapho sikhuluma khona ngodaba olithinta imfundo. Mangakutshela leyo video leyo ayikakabukwa nawo abantu abayi1000. Kodwa ngine video kanathi inhleko yeMK ileko 20000 ngoba ngiyabaqonda abantu esibakhavela izindaba ukuthi ama topic lawa serious aniwathandi. Njengoba ningawathandi lama topic a serious kunzima kimi ukuthi ngiyakhave ngithi ngenzela labantu laba abayikhathalela imfundo nalabantu laba abayikhathalela ikusasa leSouth Africa ukuthi bazi ukuthi kuthiwani eindaweni ezithize. Maningi ama portfolio committee ziningi izinto ezikhulunyiwe. Kune bill eproposiwe nje emayilana nokuthi kuzokwenza kanjani ngomqashi oqashe umuntu ongenwa la eSouth Africa undocumented. Angikwazi ukukhuluma ngalo nto bafuna ngibheke ukuthi ngizoyenza le video bazoyibuka na abantu. Kwakhona nje abantu ba-interested na ngoba iningi labantu hayi nonke iningi labantu lithanda idrama lithanda impi. uJacinta akatrendi manje ngoba akekho semgwaqweni akaxabani nabantu abathize noma ngaraise amaphuzu abaleke kanjani. Uma ngingenza ivideo ngaye akekho ozombuka. Ungizwe noma ngakhuluma into ebaluleke kanjani noma ngase ngenza ivideo ngaye angeke nize nimbuke ngoba nifuna ungizwe mangabe exabana noJacinta noma ungizwe mayixabana noMalema noma mayixabana nabantu abathize. Ngichaza lokhu ngoba ufike wenza ivideo uchaze abese umuntu ngoba awenzanga lendlela yena afuna ngayo ebesethi ya wena ukhankasela iqembu elithize. Angike ngikusho lokhu, uma ufuna ngikhankasela iqembu lakho bhala la ngizokunika inamba yami isikhulu umuntu uzongikhokhela malini ngolikhankasela ekseni kuze kuyoshona ilanga. Anginayo inkinga yokwenza lokho ngoba ngizobe ngikhokhela. Kodwa lokho engikwenza ngesikhathi sami ngedatha lami ngizokwenza ngendlela mina engibona ngayo ukuthi izongilethela amanamba ngoba ayikho imali engizoyithola. Kodwa uma uzonginika wena imali angizukuba nendaba mina ukuthi le video izobukwa abantu abangaki, ayizukuba nama views noma kuzonzalana. Ngiyokwenza yonke into ethinta ANC uma ungase ningikhokhela. Asiqhubeke singene kwivideo namuhla. Now, from my side, the SG has covered a lot of topics, and I'm going to be very, very brief. Our mission as the MKP is to take over. Elections, no elections, we are here. And we are in charge. They know that. So at every given point, that's how we should carry ourselves across. We have our differences, we know this. We may have debates, political arguments, but respect must be maintained at all times. Without respect, without discipline, we don't have an organization. If we cannot respect each other, we cannot respect the hierarchy of this organization, we cannot respect the leadership of this organization, we are nobodies. President Zuma has given us an opportunity to run with this.
He's given us an opportunity to make differences in people's lives, in our communities and in the broader country. Let's not take it lightly. Comrades, let's not take this thing lightly. You know, we see a lot of communication going up and down. The president is inundated with communique about what's wrong. Every time I see him sitting in meetings, everyone is just complaining about something. Everyone's giving him a grievance. SG, I'm sure his email is exploding with information coming up and down. We don't have time for that now. As much as we have our smaller Nyana issues, our main focus is November the 4th. If we don't get November the 4th over the line, then we're fooling each other. Now, the MK in its nature, the MK in its formation, historically and now, is the MKP. It's military in nature. We know what happens in the military when there's ill discipline. People get court-martialed. We know what happens when there's ill discipline in the military. People are dealt with and dealt with severely. Uyabona abantu abangamalungu omkhonto wesizwe party uma bengezwanga kulokhu abasophinde bezwe. Enkulumeni ka-Secretary General uSibonelo Nomvalo engiyifaka izolo uzwile ukuthi uthini. Ufika noDuduzane uhamba phekwa lapho. Uzuyasho ukuthi into efuneka ibekwe phambili iqembu. Kwenziwe isiqiniseko futhi kuyohlezi kukhona ukungaboni ngasolinye ngoba uma kuhlangene abantu vele imibono yabo ukuhambisana. Kodwa into ehamba phambili ukuthi kuhlonishwane. Yazi kuhle kanjani uku-address into ngenhlonipho. Ngoba iphuzu lakho lizozwakala noma ngathiwa awumemezanga. Kodwa iphuzu ofuna ukuliraise lizozwakala. Yona nje into engiyibona ibalulekile kule nkulumo kaDuduzane. Mina nawe sidibane kwivideo elandelayo. Ungakhohlwa ukusubscribe, ucomment, ushare, ulike. Mfisa ukuzwa ukuphala kwakho la comment section ngizothi wena ubona kanjani.